hamba you mother father. Hambe. Udlala ngobani? Funa imali yami nje mina iphelele. Angithi ngizokucharge 500 rand njengabanye nje kuyisidudle esingaka nje. Habe. Wena awubona phi umuntu ongangawe ekhokhiswa komuntu omncane? Habe. Udlala ngabanye. Cabanga ukuthi nawe uzobu 500 rand nje kuyisidudle esingaka nje. Mina ube ungitshelile ukuthi umngaka ngabe ngikutshelile nje ukuthi vele ngizocharge idabule. Oqala nje kade nginawe nje kufanele ukuthi bengenza i3 sum. Ndaba yeyidudla nje ifuna ukukhokhiswa kwabafana abanama 6 pack angingeni mina. Udlala ngabani nje? Hayi uzudlale ngomathenje. Ndiyayazi engiyenzayo mina. Wena uyibona phi toll gate echarge imali eyodwa imini ikhupha netruck odlala la. Ho. Asesitolo wafu esinku ubiza iprice eyodwa nesinku esiphelele. Ho. Nami phela ngangizalelwa ukuthi ngizothwala ama truck. Okhokha nje odlala ngabanye. Singadlala idudla la. Cabanga ukuthi abani ukubeletha itruck. Mina nje angibhedele. Ngoba uyithatha phi leyo nto? Wazi kahle nje into enkulu nje ayikazibi iprice eyodwa nento encane. Ngisho eTexini ukuthi uphethe igrocery eningi uyasikhokhela isihlalo extra. Manje wena ucabanga ukuthi uzofika lana nje kuyisaka lamazambane nje bese uchacha nje ngathi utamatisi owodwa. Khokha nje mina yami imali angibhedelwa phela mina. Adlala wena la. Ngoba ngokujuluka wakho nje kuhlukile kunabanye. Ngani la. Cabanga ukuthi uzocharge iprice eyodwa. Ngisho ngayakana ngoma uma ungabe uthi umuntu akayokuthwalela amanzi awu 5 liters. Ngeke akucharge imali efana no 25 liters. Uma u25 liters nje uyakhokha kakhulu. Engidlale wena nje mina. Habe. Khohlisa abanye akhokhwa la kumina. Ngeke uhambe nofuna izinto engene afford. Expose mina. Abukhokha nje. Shuthi izithombe zakho ngifaka ku Facebook ngiyasho ukuthi nimgade lo baba kakhokhi. Ngisho ama rates nje uyazi nawe ukuthi big house ikhokha kakhulu ngomuzi omncane. Ngokuthi ucishe wangibulalela nombhede nje.